Alright, lasuka lahlala lisema 18 lisesenda. Qho laduma ngempela kuyangena yasengodini welisizi bomuso wami nomngoni mehla dritsina nasathi manje umntwana okhamba umuntu behlezi ijoba soqola nomnyama matela umnyama ndikuzezo kuze mnyama yazonithole. Bathi uBMX ibhayisekile abantwana makhuphuka ngokugijima njengenamba ze-COVID. Bathi wazoyitshala kabi ingcola zaNkulunkulu wayitshala lapho esijabula khona wayitshala lapho esithokoza khona thina siyothokoza phi nje. Sesikenela ngempela ohlelweni lakho lumnandi bathi Nation Builders ohlele station esamba phambili rate of 4,000 building the nation. Kusukela manje ngo6 kuyoze kushayena u9 sindawonye. Ngigxisha nje umusic omnandi ngigxisha nangeindaba ezimnandi. Isikhathi sethu kwesikhomba khona imizuzu u20 emva kwehora yathi ngibo emva kwehora lesithupha. Engicela ukwenzeke mntana sekhaya hlala nami ngihlale nawe. Ungabusanyakaza ngane yakwethu ungabusadeda kuleso situlo ohleli kusona thatha ufaka ama-earphone endlebeni. Mawukuthi ububuka umaskandi nombubuka igeneration ngabe ububukani ku-TV hlala kanjalo ubuke wehlisa ivolume ulalela umelisizwe nje. Mase kulesi sikhathi siwe siseginqe indaba sibuka zonke ezenzakayo sibuke ama-celebrity. Sibuke ngendlela okwenzeka ngayo ukhumbula bekunetepha July kuleli sonto. Ngale kuka8 sikhuluma ngezepolitiki khona insizwe engizobe ngikuphathele yona engifuna sithi ukubuka nayo le ye-ANC Youth League. Sithi nje ukuyibuka siyitapune kancane singayijahi. Siyibukisise cause kunezinto eziningi ekufanele siyifunde kulokhu kwe-ANC Youth League ngendlela sekhethu ubuholo obusha simzwileke umatamela lapha uCyril Ramaphosa ubaba umongameli wezwe. Ethu uyajabula usezokwazi ukusebenza kahle asebenze nophiko lwabantu abasha. Mawukuthi ke uthi nisanda ngena usanda kuthatha into zakho ngene uhlale phansi unethezeke kusemsakazweni wakho omnandi kakhulu i-rate of 4,000 building the nation. Ake ngithatha ithuba ngibonge kozakwethu akade belapha estudio noSipho umntaka Mzobe nethimba lakhe ezemidlalo bezikhona. Kwathi lapha bekukhona uMamjinga phambidlana nje. Ekseni bekukhona ithimba lasekuseni alihluphi nomuntu phansi. Sibonge kozakwethu akade besibambele indleko usuela ngawo lwesisonto leliphelile kwazi ke kwaba nokuphazamiseka emntwana esekhaya wangakwazi ukuba nathi ngesonto eliphelile. Kodwa sisho ukuthi siwe sesikulahlile siwe sinawe siwe sikunikeza uthando nje. Engicela ukwenza ehlala nathi emsakazweni ohamba phambili rate of 4,000 rate of 4,000 tshela umngane wakho uzokwazi ukusilalela. Inamba yocingo ithi 0608611601 okanye sithumelele umqhafazo lapha kwi-rate of 4,000 info@rate-of-4,000.co.za. Mawufuna ukuyifikela amaqathathana amathupha kwi-address ithi 67 Crompton at Upper House 4th floor room number 404 ePinetown. 408 ePinetown. Sibonge kubaphathi bomhlasakazo ngokusithanda nangokusilekelela ngaso sonke isikhathi. Kulungile ke mntana sekhaya ngikho ngedwa angikho nawe sike sathi nje qhatha lapha ngommusic omnandi. Tone pristine I am still breathing. Bathi ke mina ngizothi nje ngisalokho ngenze njalo.